Iyaqhubeka impi yezibhamu le kwaNgqulu njengoba ke izolo mhla ka-27 February 2024 sekudutshulwe kwalimazwa uBaba uShobeni kanye ke nenye yamadodana akhe. Ngana kwethu angikwamukele ku-channel eMaswidi Mina Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ungenzele iqiniso lokuthi uyacofa subscribe, maqeda ukubuka le video shawu like bese ke uyakhomenta kulolu daba. Ngikuthulela ke indaba ezithi ke njengamanje iyaqhubeka impi yezibhamu le kwaNgqulu njengoba ke izolo kudutshulwe uBaba uShobeni okuyinsizwa eyaziwa ngamagalelo ayo kumaskandi afana ke nokuvundulula abaculi abanjengomgqumeni abanjengoKhuzani, inganzoma kanye ke namadodana akhe uFalabo kanye ke noDlubheke. Kushuthi ke kukhumbuze nje ukuthi ngonyaka odlule ngake ngakubikela mayelana nodaba lokudutshulwa kukaDlubheke owadutshulwa esemsebenzini ematekisini kangokuthi ke itekisi ayihamba ngalo lalima mbobombobo. Ngenhlanhla ke wasinda akalimalanga ndawo. Mawuthi ke ufuna ukubona ivideo yakhona ukuthi imoto yayinjani ikhona ke kuyo le channel. Mawuzolokhu uqhubeka nje ushona ezansi uzoyibona ke ivideo yakhona. Izolo ke kwenzeka isigameko ke kwahlaselwa futhi kuwo ke lo muzi wakhe kuthiwa ke bebehlalele nje behleli ke eroundini njengomndeni begcwele bethe phama kwabeke sikhala ke ifoni yakhe ke uBaba uShobeni ubeke seyibamba ke sephumela ngaphandle. Uthe mayiphumela ngaphandle hawu kanti ke yitulo lokuthi kuqedwe ngaye bamzama ke bamshaya ke hayi inhlamvu ke zaphelela ke emoyeni ngebhadi ke eyodwa ingenile kodwa ke imshaya emlenzeni angalimala kakhulu. Bese kuthi ke enye yamadodana akhe okungumthokozisi naye ke udubulekile njengamanje ke usesibhedlela. Umphakathi ubike ukuthi ke lempi ayiqali kule ndawo ke yakwaNgqulu, into ehlale yenzeka kuyo yonke imizi, kuhlale kudutshulwana, kuhlale kubulawana, igazi kuhlale ke ligeleza njengomfula iNile River yaseKhongo uqobo lwayo. Kana kwethu thina ke njengoMaswidi Mina Production sifisela ke uBaba uShobeni ukuthi ke aphephe kanye ke nomndeni wakhe, kanti ke futhi sengathi ke namaphoyisa engangenelela kuleya ndawo aqede lolu dlame olungaka. Siyabonga. Kamala